Sanibona. Amandla omuntu awapheli ngoba bemkhubaza endleleni. Nginixoxele konke ukuthi iphaneli yami bayizungeza ngenxa yamandla ewaphethe. Baze bangifonela bathi kunabantu abakhokhelayo ukuthi ivalwe. Nganqaba ukukhokha because ngase ngifuna ukubona ukuthi uma ngingena kulo mlilo wokuvalwa ngizophuma kanjani. uNkulunkulu-ke into ayenzile akaqedanga amandla bazalwane, amandla akhona makhulu kakhulu kunakuqala, kodwa kwavalwa iphaneli. Ibuyile-ke njengo-Prof Thununu. Please ngicela ningifolowe, niphinde nikhomente ukuze sikwazi ukusheshe siyibuyise. Inamba ayikazishintshe 073 450 4074. Ngiyathoba kakhulu, uNkulunkulu abe nani. Amen.